Ngibingelele bonke abangcwele kwelihle igama lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Umntwana kaNkulunkulu bazalwane ngisindisiwe. That what matters the most. Konke lokunye is not something ingaze ngithi ngiyathinteka uma wakuhloma. Okubalulekile ukuba umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. So bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi kunama biblical foundations engifuna ukuwa establisha before ngingena kule lesson. Ngike ngathi bafunda bazalwane iTestament endala. Njengoba ngiphethe iBhayibheli, iBhayibheli nami ngasindiswa ngalo bazalwane le. Ngangisesevasithi and ngalifunda ngaliqeda. Uyabona ngake ngakhohlwa nanokuthi ngizofunda la esikoleni. Ngabhanka amaklasi ngifunda iBhayibheli. Ngiphila nge-fasting ngiyele phezu kwezi bazalwane. And ngambona uNkulunkulu eyigcina impilo yami ngisevasithi wangiqinisa and wangenzela zonke izinto namhlanje ngithi bangibheke emuva wow. The hand of God. Yeah, no bazalwane. So ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. So ngifuna ukudlulisa nazi lezi zinto lezi. Eyokuqala lezi zinto lezi bengichaza bazalwane engayifunda kwiTestament endala. Yile ukuthi after uAdam esonile uluntu lawela esonweni. Hallelujah. Manje esonweni kwaba ne period lapho khona uNkulunkulu futhi izono ezabe sezanda emultiply abantu bona ngendlela ezahlukahlukene. Emva kwalokho uNkulunkulu wazofikela ukuthi kwafike waze wayi-wipe off uluntu lonke waze wadibana nale ndawo. Hallelujah. Emva kwalokho I thought abantu babesindile lapho they should have made it, they should have been intentional ukuthi okay from now onward siphindile zona. Hallelujah bazalwane. But surprisingly, after sebebone i-judgment kaNkulunkulu towards isona, baphinde bona futhi. Yaqala inhliziyo yami yahlupheka. Why? Le nto yangenza establisha lamaqiniso lawo eBhayibheli. Ukuthi umuntu wena uyakholwa awukholwa. There is that sinful nature empilweni yomuntu. Ungakholwa usindiswe ube no 20 years, 40 years, but you are not eradicated from being sinful or ngathini ekoneni. There is that two capacities alokanelwile empilweni yakho. And I've interviewed obaba engibahloniphayo enkonzweni abaneminyaka abasindiswa but bonke bangitshela eyi-one ukuthi there never been a state lapho engathi khona I'm immune to sin. There is a conflict esempilweni yekhona It's true. on daily basis. Very true. Umuntu omdala, umuntu omusha, bahlezi besempilo. Haleluya bazalwane. Leyo nto leyo-ke ikubeka kwiposition yokuthi uma sikhuluma ngendaba yefa, bazalwane, yinto ekumele uyithathe serious le. Because even uJesu, njengoba ngihlezi nje, izwi likaNkulunkulu leli, we are talking about ifa. Kwabhalwa elokuqala, kwaphinde kwabhalwa elesibili. And ukuze lifakazele, ukuze libe enforceable, kwakumele kuprove ukuthi uJesu ufile. Because iyona nto yenza le ncwadi le ibe enforceable. Ukuthi sesibizwa ngama-beneficiaries, ama-heirs. Ngenxa yokuthi kunefa, we are entitled to these promises. Ngenxa yokuthi zabhalelwa, kwatshengisa ukuthi izowindwa kanjani. So ama-benefits ethu wathola kanjani. Niyayizwa bazalwane into leyo. Amen. Wabona futhi ukuthi inkinga enkulu labantu uma ngibhalile lento ngayishiya kanje ngayishiya ezandleni zoPeter noPaul khona bangeke beze beyithole laba bezizwe because sasiclassifywa ngabezizwe so ukuze ngithi siyithole uJesu kwabiza ukuthi eyi-executele yena ifa lakhe ngomoya ongcwele. Wabona bebhabhadiswa abantu bezizwe bathi oPeter besingobani thina uba singabanqabela uma bebhabhadiswe njengoba nathi sabhabhadiswa. Yayizwa bazalwane leyo. So ngizama ukukhuluma indaba yewill ukuthi ungayithathi ngazathi yinto elegal, yinto esezwini kaNkulunkulu. Ngifuna sifunde nansi incwadi la. uLuke, Gospel of Luke, chapter 12. Ngizofunda nje lapha kuverse 13 kuya ku-15. The Gospel of Luke, ivangeli likaLuke, chapter 12, sofunda kuverse 13 kuya ku-15. Wayeseligodla lonke ifa likababa. Haleluya bazalwane. Umfowabo akafuni ukumsherela, uyigodla yonke lento le. Because yinto i-reality even today. Ukuthi bazalwane uma sidlula, uma singayidlelanga into zethu ngemuva, bakhona la emakhaya abavele befuna uyigodla yonke into kakhulu noma yonke into kababa. Haleluya bazalwane. So that is why kubalulekile ukuthi kube nento ekuthiwa ifa ezoba umhlahlandlela ukuthi kumele lezi zinto zihlukaniswe kanjani uma ngiyifa mina. Haleluya. Ngiqhubekela khona. Kepha wathi. Kancane na, yes, nanso-ke la uJesu mayebuzwa kumaqhamuka le question le, ubuza a legal question. That's a legal question: uba ungi-appointile ukuthi ube umahlukanisi? In other words, is asking you ukuthi who has appointed me to be the executor of this will? Because kuze ngingenelele kule ngxabano yenu le, kumele ngibe ukuthi I was appointed as an executor. Iyona nto engingenza i-jurisdiction noma igunya lokuthi ngisekhishe leyo ndaba leyo. If I'm not appointed as the executor, I do not have any say kuleyo dispute yenu. So uJesu ikhuluma lento le azikaya-establish into ekuthiwa yi-law of succession, okumthetho nina nalezi zinto lezi, because umthetho, bazalwane, ufounded from ezwini likaNkulunkulu. Le mthetho ibona recently ngathi siyaphuma, those are foreign laws aphusha i-agenda ethize, but prior to that umthetho always ukuyi-harmony lezwi likaNkulunkulu, because umthetho ususelwa ezwini likaNkulunkulu. So njengoba ngisho la, kwi-law of succession siba nalento ekuthiwa i-executor, umuntu loyo ozobe wayindaba noma ehlukaniselana, eqoqa wonke ama-assets omufi bese wanikeza bonke abantu ekumele bawathole. Lo muntu ubizwa nge-executor. So lo uza ngendaba ukuthi nangimfowethu sekhona yonke into, ngenze njani? Uthi uJesu, ubani ongikhethile ukuthi ngibe i-executor kuleyo nto leyo? Because ayikho incwadi ebhaliwe ukuthi i-executor yale nto leyo, okusho ukuthi I'm lacking the jurisdiction ukuyi-adjudicate le matter yenu. Haleluya! Ngicela ungiqhubekele, mfowethu. Wayesethi kubo, bhekani nixwaye ukuhaha konke. Nakho-ke, nanso-ke indaba. Ingakho ngiqale ngaleya foundation ukuthi kubonakele ukuthi umuntu akakwazi ukuyisiza esonweni. Isono siyingxenye yomuntu. There is that sinful nature. UGalatians uyiveza kahle into leyo, uyiveza nge-life in the spirit and the life in the flesh. Uthi lezi zinto lezi, they are constantly in conflict with one another ukuze ungenzi okuthandayo. So yimpi le edeclared even by the word of God ukuthi it's there. Ungazama ukuyi-ignore, but wazi kahle la ukuthi uma irobot ifike livala lapha libabona, kufika umuntu la efike uthi uyangena, selivulile livulilewe, engene lwalobo khona lento oyinyakaza egazini, lento ekhuluma ngayo. Uyayizwe manje uma sesontweni, ungasibamba isidima, but uyayazi into ekhuluma ngayo. Ikhona lento efike ifuna ukusukuma ithi base isigaba esisha sithi cha, hayi wena, hayi wena, uyabona? Kodwa uyayizwa ukuthi ikhona yona, iyona nto engikhuluma ngayo ikhona. How much more kumuntu ongakholwa, ongazi isindiso, because uphila ngaleso sigaba sodwa. So uma wena ushona noma uya kuba senkosini ngemuva ungayibhalile incwadi yethu, udeclare impi ngemuva, and it's ungodly ukuthi khona lilalile into zalo kusala kuyaliwa, because even umngcwabo wakho, ama-directions akho wabhala kulo ifa leli, ukuthi uma ngishona ngingalokhathi nithi phumula, sukuma manje, sukhathele, hlehla manje, wele emuva. Bazalwane, umzalwane, umzalwane, yes, iyona into sezibhekana nazo lezi, because ama-directions awabhalile lapho. Intando yakho yini umuva? Bazalwane, ibalulekile le ncwadi. I don't know how much I can emphasize ukubaluleka kwefa, ukuthi libalulekile. And ngiyakhumbula ukuthi even back then we used to have la e-South Africa umthetho owawubizwa nge-primogeniture rule. I-primogeniture rule bekuwumthetho loyo ukugunyaza abantu besilisa abawonkosana ukuthi unkosana bayemdala ekhaya. Uma kuthi, let's say, mhlawumbe kunabantwana abawu-three, abawu-two bancane, bese bakhona indodana endala kunabo bonke. Le ndodana endala nabo bonke iyona ezothatha lonke ifa lala ekhaya. Leyo nto leyo, even uma uye ey'ndaweni zasemakhaya, basayiqhuba leyo nto leyo. Yingakho uma ushona, uma uthi ubaba uyakuba senkosini, bazofike bethi, sisi, sicela izinto lapho umuntu omdala, uyabona? And awunase umuntu wesifazane bathatha naleya mentality, kunaleyo nto yokuthi unkosana into yamfowethu, uyabona? Banale nto leyo benga-understand who are the rightful beneficiaries ye-estate yomuntu. Haleluya, bazalwane! And le nto le ngikhuluma into esekudeni, angazi noma nayilandela indaba kaDD Mabuza lo beyokhulula. Kumanje sikhuluma isenkantolo, kuyaliwa, kuliwa futhi, because into ayenzile, wafike wangena emshadweni kuthiwa i-Customary Marriage Act. Wangena kulo mshado loyo, emva kwalokho okushiya kanjani, waqeda wazohlala nokumisisa eceleni. Ma eseshona-ke manje, sekuyilwiswana ne-pension fund yakhe, I think 45 million, uyalwelwa-ke manje iswane enkantolo, because leya beneficiary le futhi bengekho emshadweni, mina wangithola ngaphandle nanani. Uma sesikhuluma ngokuhlukaniselwana kwefa, I'm entitled to that. because I'm the rightful beneficiary. So ngizama ukukhuluma ngalezi zinto ezibazalwane, akuyona izinto ey'sekudeni lezi, izinto ey'seduze kwami. Yingakho iBhayibheli lapha ku-Proverbs sikhuluma lezi nto: do not boast about tomorrow, for you do not know what the day will bring. Ungayitsheli kusasa kulokhu upostpone. No, do it, I will do it. You do not know what the day will bring. Zisho njalo izana, ungayitsheli kusasa, awulazi sikuphethele. Let's say senzeka izwa namhlanje enkosini, kuzosala kwenzakalani emva kwakho? Ibalulekile bazalwane ukuthi ibhale incwadi kuthiwa ifa. And uma ukuthi uke wadivosa waswangena komunye umshado, kubalulekile ukuthi uyi-update leyo document leyo, because kuyenzeka umuntu eseseshade ngapha kanti ayishintshanga le ncwadi leyo, bese emva kwalokho esesengapha, uma ishona esengapha, loyana kunguyena o-rightful okunjani beneficiary yonke le nto, because iwill isabiza lokudala. Yizo zonke izinto lezi abantu abangayinaki, siyithatha thina ukuthi, ah, uyabona, ngumzalwane, uyabona, siyakholwa nje bazalwane. We need to be intentional ngalezi zinto lezi. Kuyazwakala bazalwane? Bese sesingena kule nhlobo zomshado, because kunento esesiyenza ebandleni and ngiyayibona ukuthi asiyi-understand, legally speaking, ukuthi inamaphi ama-implications. Umphakamiso wamanje bazalwane, sifike senze nje Saturday nje ngiyalobola, Sunday sizophakanyiswa enkonzweni, emva kwalokho sihambe senze into more like luncheon, i-celebration emva kokuphakanyiswa. Leyo nto leyo, legally speaking, it constitute umshado okuthiwa i-customary marriage, ohola nge-Customary Marriage Act. And uma uzoshiya usisi kanti usuyenzile lento leyo, kusho ukuthi before nishada, bese kusho ukuthi ngobeleke ngitshele nje, hey mfundisi, sengivele ngashintsha ingqondo, hayi, no, already, legally speaking, you are married in community of property, kodwa ngizange ngisayine into ekuthiwa i-unnuptial contract. Lo contract lona engisoyivumelana ukuthi singena kuyiphi isystem yomshado. Is it out community of property with accruals or without accruals? Leyo nto kumele prior to any agreements. So uma wena ukulobola, because ilobolo, that's a one main key ye-customary marriage, wayenza lento leyo, naphinde nenze i-celebration, automatic, legally speaking, senishadile. But angiyazi so and yes, ukuthi la emishini yobola, then emva kokuphakamiso bese ukhasa ufind out ukuthi hawu, kanti ubenza nje. Uyabona ukuthi uqala uthola amaqiniso ngayo, bese uthi, hayi mfundisi, no, ngiyayidilika le nqola. Uma usuyidilika, u-understand legal ukuthi uzuyitholela labo abangazi, owazi ngacela kuye, yayi, owazi ngacela, ongazi bypass, but owazi ngacela. So zonke izinto esifundisayo, iqaphele lokho bazalwane. Uma ningena emshadweni, ngina kizolobola, sekuthi nginama-agreement manje ekumele nisayine bonke zonke zamalobolo zonke, sekune-agreement manje formal esho ukuthi ngoba silobola sine-intention yokuthi. So uma into kuzobaleka ungakho umlobole kuphela, asingaze sihlale ibazalwane ukuthi i-customary marriage act ibamba le nto le. Once uyalobola, wacelebrate, bye-bye. Uyabona, i-community of property i-right, inama-advantages ayo, inama-disadvantages ayo. Ama-advantages ayo ukuthi i-estate senu siba joint. Let's say ngifuna ukuthenga i-property ethengudura, angeke bekubuke as an individual, bazokubuka as a partnership, ukuthi isalary yemali ehlanganisene babili iyimalini. So those are the advantages ayo. Niyayizwa lento bazalwane? Kunenye tip, but angifuni ukuyinikeza abazalwane. Umuntu property kusuke kusho ukuthi okwakho ngokwakho, okwami ngokwakho. This has nothing to do with ngithanda kancane, kusho uyamsaba yini, sizohlukana. Cha bazalwane, loo nto leyo isiza kakhulu umuntu okwi-business industry, because uma i-community ewu-businessman, uma bemsuyisha nawe uya-affecte i-portion yakhe, i-estate yakho. So that is why befike asibe kwi-out community. Njengathi uma ukuthi ngimele senginokuthi le-practice yami, ngi-enter in my capacity as uSabelo Sibiya, ngingakuthi ngoSabelo Sibiya Attorneys. So uma bemsuisha naye, automatically uba sued. Niyayizwa into leyo bazalwane? And then into yokushada umshado in-community, uma ukuthi kunengane ngaphandle bese bekufakele enkantolo i-maintenance order, uya-affecteka lo shade naye, because ngibukwa as i-partnership, ukuthi whatever yenza leyo yenza leyo. So izo zonke izinto ekumele niyiwele ukuze nizobona ukuthi which. I-system e-perfect for you. Hallelujah. Uma futhi niya kwi-out community, nama-options awu-two. Is it out community without accruals? Okusho ukuthi ofike nakho owakuthatha kini ngokwakho. Nalokhu esizokwenza sesi during i-existence yomshado, okwakho kwakho, okwami kwami. Ma uthi out community with accrual, ukuthi engafika nakho ngokwami, but whatever esoyithola during umshado siyohlukaniselana. Kuyazwakala, bazalwane? Ngiwathola lama-systems. Njengoba ngishilo ukuthi kumele nibheke izimo zenu, nibheke ukuthi yiphi right, because abanye bashada sebevele beney'ngane zangaphandle, so kumele niyibuye kahle lento lokuthi okay, uma singena kule izo-affecta iy'ngane, because iy'ngane ofike nazo, it's not guaranteed zizozwana lezi zasemshadweni. So kumele niyiwele lezinto lezo, kube nama-properties. Okay, uma indlu sizoyifaka kule system le, kuzokwenza ley'ngane, ubani ozofuna ukuhlala la? Because isikhathi esiningi, bazali, niyazi, once washona abazali, iyalwelwa indlu, so kumele ube kwi-position rather ayidayiswe ukuze bonke bezohlukanisa, umuntu eyibonele uzoyenza le portion azoyithola imali kakhulu. Uma ukuthi uney'ngane zangaphandle, imali ibe kuyo position leyo ukuthi ibhali usho ukuthi ayidayiswe le ndlu, behlukanisela into eyibona ukuthi uzoyenzani. Ungabheki ube-silent uthule bese uya enkosini ushiye into. That's so ungodly, it's ungodly, bazala. Kuyenzeka ichaza lento leyo. It's so ungodly ukuthi umzalwane ukwazi kahle ukuthi kwawena wenzelwa ifa. Yingakho namhlanje ukhona uthi unale point of reference, yingoba wenzelwa ifa. Then why wena ungafuni ukuyenza lento leyo? So it's ungodly, bazalwane.